Ya, nimene zilili kuno lero. Zimene zilili lero kuno. Uzaye menye, shaye. Shaye. Smoke up, push. Go, push. Fast end, bastard. Beat down. Shiver, shaye. Yeah. Khumuka isiqoko khumuka umakarabha amathaconsela entshebeni yile seqandule yeah. And today's episode esiqandule sikhuluma ngendaba le-match and match kanye nokuhambisana nonsizwa uphakela umthakathi kanye nongizwa kaMchunu njengoba behambela kakhulukazi amadolobha amakhulu kule nsuku bethe ukuba la eThekwini impela kwehla kwenyuka la eThekwini kunenkinga ngobonakala ukuthi ziningi inkinga abahlangabezana nazo, more especially kulolu daba lama-foreigners, illegal foreigners. Problem enkulu-ke ile ndaba-ke ukuthi kuye kwabonakala ukuthi-ke le story ngathi sesinenhlangothi ey'ningi-ke manje engathi kuvumbuka nabakhona la eNingizimu Afrika-ke okuyibona-ke asebeqhamuka sebezovikela laba-ke abangaphandle abangenawo iy'mvume zokuthi babe la. Sekuvela ney'ndaba zokuthi kubona kukhona ngisho nabaqoqa le mali leyo okuthiwa i-protection fee, okuyiyona nto edala iy'nkinga kakhulu. Kusho ukuthi-ke bese bephila-ke ngalaba bantu-ke ngoba manje bekhokhela ukuvikeleka kubona. Enye futhi yey'nkinga-ke ibikhona-ke okunye-ke ibonakala kukhona iy'ndawo la i-match and match engathi iba nenkinga amayisonto kuzona engathi bathanda ukuyiphazamisa nokuyivimba kuzona. Bakhamisa ngitshele fuck off abahambi bangezi lakuthini bangezi mina kusekomidini lala kuthona. I want to know what is happening kuVictoria Street kugcwele kakhulu into yindaba bengasitshela ukuthi kungonile khona sizokwenza i-campaign sijwayele ukwenza i-campaign sibise iy'nkampani ezithize ezenza kwamasipala i-DSW nezinye iy'nkampani sizophinda la yindaba namhlanje bazosenza lena nonsense. Why bathunywe ngubani? I want to know ukuthi who's abathumile. Hey okudala ukuthi-ke kube yinkinga-ke ukusebenza-ke kwe-match endaweni ethize kakhulukazi nabanye-ke babadayisi baseThekwini-ke abaqhamuka-ke nabo-ke abanye not bonke bathi-ke bebengathanda ukuthi bazi isikhathi sisekhona ukuthi bazi ukuthi i-match and match izobe ikhona ngosuku oluthize ukuze nabo baba bekwazi ukuba ingxenye ye-march ngoba manje uma beqhamuka bezumeka kuba khona labalimala khona ngesinye isikhathi into zabayidayisayo gcine seziba ney'nkinga ey'thize. So-ke le ndaba-ke ithanda ukuba lukhuni-ke. Ima kwena mkhulu ngokwakho ba-wrong inibona ukuthi bahambe belungisa itheki labafana? No, angishongo ukuthi ba-wrong. Into engiyisho engiyichazayo ukuthi asitshelwe nathi sibe yiphathi yale nto eyenzakalayo ngoba le nto iyasithinta ekugcineni akithi ngithintekile mina manje. Kodwa ngazi lutho ngayo yonke into eyenziwayo from the sketch ukuthi kuzokwenzeka ukuthi ngelanga elithile siubuholi bala emgaqweni kufanele bafike kuthina bahlangane nathi basitshele ukuze sibe aware abantu babe aware ukuthi kuzokwenzekalayo. Uyayibona lona? Yeah. Angivikeli umuntu okuhamba akunandaba nomuntu okuhamba mina ngiyayisebenzela nalela mtafuni anginankinga. Kule video-ke elandelayo khona-ke lasibuka khona-ke la bethwalana khona ngey'hluthu-ke abakuleli kanye nabokufika la kubonakala kuthinteke khona owesimame okungabukekanga kwisithombe esihle kakhulu, kuyisithombe impela esingesihle. So thanda ukuthi impela labo ababizwa ngokuthi phecelezi sensitive viewers bangabukeli la kubukeka khona abesilisa kungebona abala okusolakala ukuthi akubona abala beshaya kabuhlungu wesifazane baze bamuyise phansi obegqoke isikibha se-match and match ubonakala lingathi ubesalele ngemuva kulabo kade hambisana nabo. Ubonakala insizwa kule video-ke ngebhadi-ke nkosi yami ulimi elikhulumayo-ke ayi asikwazi ukulitolika silwazi ukuthi ibikhuluma ithini kodwa iyona-ke bonakala i-capture yonke lo moment ngathi kwenzeka lokho. Cela niyibukele ivideo niwathokozele lamavidiyo, cela nisubscribe kulaba angasubscribe, ni-like ni-share isiqandulo siyakhula. Danko. Yeah.
insimbi, nisiphathele insimbi. Godukani, Godukani, valani ngempela, valani. Hey, ya nimene zilili kuno lero. Zimene zilili lero kuno. Auzaye menye shae. Shae. Smoke up, push. Go, push. Fasten, bastard. Be down. Shiver, shae. Yeah. Waiona imene yachema kwambiri, wavuta kwambiri kuno, kwavuta simasewera kuno, ndiye kwavuta amwene kuvuta amene mukuonera auzira zoti atisiye tizipanga bizinesi akumenyedwa pano pakuthaula anthu muone mzingo mmene amutiulira amuchapatu. Yeah. Zilipo amwene. Smith Street is closed. The Smith Street is closed. Ndela nihlele emakini bolwabisho sanda ubi kanjani leza etolo bayitholaphi imali angithi okukhulu okuqinisweni siyazi vele ukuthi la mabhizinisi vele ngeke utshela ukuthi udayisa isikibha esisodwa sa 50 rand bese uhamba nge-Mercedes Benz. Siyazi ngithi ukuthi vele benzani. Yes. Futhi enye into engifuna niyibuke lapha kuphuma ini khona abantu besifazane baba baphuma amadoda wodwa la aqhamuka ase-Afrika. Iliphi izwe kuthiwa liyahlupheka ney'nkinga kulokhu kuza amadoda khona wonke azogcwala la. Bese-ke nani-ke usisi bethu hhayi-ke vele ngingasazi-ke nami bese sengazi ukuthi nje yazi ukuthi uneda ubone iforena lithi shuku uzwe ngekhwapha osisi bethu bahlanyiswe ikhwapha ungazi ukuthi yini inkinga. Mase uthi futhi uyayila le nto obani abasizondayo yinina futhi osisi bethu. Yes, hayi ama-Nigerian ahlale kusho ukuthi abayindawo. Bathi ayindawo. Bafethu ngicela sikuphinde sikucacise lokhu ngoba ngiyazi khona abantu bey'ntatheli niyazazi-ke nani ngeke kube abantu enibathembayo. Uma besuka bangafika bashintshe le nto engiyishilo babhale into ethandwa yibona. Ngithi mina sinayo inkinga nabantu bokufika. Uma besezweni ngokusemthethweni, uma ukuthi basezweni benze izinto ey'lungile. But le eyenzeka la eSouth Africa akuyona. Akuyona ngempela.
akwazi ukuthi enye into futhi ade ngifuna uyikhuluma khona ade bebakhulumela inkosi amabadayisa otamatisi emgwaqeni vele ngaphelelwa amandla. Babonile izolo.